أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela inkolo phambi ka Allah u-Allah ayikhethile inkolo ye-Islam. Ngani ngoba i-Islam iyona yodwa inkolo efundisa abantu ngobunye buka Allah bukamvelinqangi, efundisa abantu ngokuzithoba ku-Allah ngaphansi kwentando yakhe, ngokuzinikela ku-Allah, ngokuzehlisa, ngokumesaba uNkulunkulu umdala wey'nsuku, umdali wey'nto zonke. Lalela-ke mfowethu, lalela-ke dadewethu. Inselelo le engiyiphosa kubo bonke abafundisi bezinkolo ngemikhakha eyahlukene. Lokhu engikwenzayo ngenze ucwaningo ngezinkolelo zenu noma ngezinkolo zenu noma ngemvelaphi yezinkolo zenu. Kungani ningakwenzi nge-Islam? Ninelungelo lokwenza. Yenzani nani i-research nge-Islam. Nibuye nizositshela ukuthi nitholeni. Lalelani-ke nginitshele. Abaningi benu ngeke bakwenze. Mina ngiyayenza i-research ngezinkolo zenu, nani niyabona. Kodwa abaningi benu angeke bayenze i-research nge-Islam, abafuni ukwenza i-research nge-Islam. Thina ama-Muslims singakujabulela lokho. Ngoba sazi kahle ukuthi once abantu baqala benza i-research nge-Islam, bazolazi iqiniso, bazolithola iqiniso, ngoba kwi-Quran akukho ngisho nelilodwa iphutha ozolithola. Siyakwazi lokho, siyifundile, siyayazi. Nani niyabona mangiloku ngikhuluma ngayo la, ngiquote kuyo ukuthi alikho iphutha ongalithola kwi-Quran. Kunomjida-ke, angazi noma waseNigeria noma waseGhana noma wakuphi, oloke ejoka nje la ku-TikTok ngama-verses we-Quran, eloke ejoka ngey'nkulumo ezashiwo uNjula Buchopho, uSolwazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loyo uyazijokela, uyazazi naye ukuthi lento ayikhulumayo izinto ezingasiyi ngale ndlela yena ezibeka kubantu ngakhona. I-Quran iyakhuluma ngaye. Ithi wayasuduna fi sabilillah. Lowo muntu loyo uvimbela abantu ukuthi babone iqiniso. Iyakhuluma ngaleyo muntu loyo, akasithusi. Kodwa ngithi mina bafundisi, tholani i-Quran, uyayidownloada nakhona la kulokuzana ku-Play Store. Udownloade i-Quran, uyifunde. Bese uyabuya uzobuza imibuzo ngento oyifundile. Yebona, njengoba senza nje ngamaBhayibheli, mina sengihlangane amabhayibheli adlula ku-13 ahlukene. Yingako ngazi ngey'nkolo zenu, yiko ngako ngazi ngamaJuda, yingako ngazi ngamaRoma, ngey'nkolelo ezahlukene. Ngoba ngiyalenza ucwaningo mina, nginitshele ngathi mina I'm a philosopher, mina I'm a theologist, mina I'm an analogist, nginitshelile. So nani kwenzeni, nibuye nizosibuza. Kodwa ke nginitsheleni isiminya seqiniso, ukuthi kungani abaningi benu bengafuni ukwenza i-research nge-Islam. Basaba ukuthi bazothola iqiniso bese bethatha i-Islam. Kuyenzeka on the daily basis, abantu abacwaningayo nge-Islam, ngisho ama-scientist, ngisho ama-satanist, bayithathile i-Islam manje, abaningi ngoba bayalithola iqiniso ngayo. Nani yenzani i-research, ningasabi. Uma ube yiMuslim awubulalanga muntu, yini le oyisabayo ngokuthi wena uthole iqiniso ube yiMuslim? Ngoba neBhayibheli lakho liyakutshela. Ngikunikile incwadi, Isaiah 43, uqale ku-10 wehle nayo. Ikhuluma nge-Islam, ikhuluma ngama-Muslim. Ngikunikile iziKronike zesibili, isahluko 7, uqale ku-verse 14, ikhuluma ngama-Muslims, ngikunikile. Ngoba ngiyalenza ucwaningo, nawe yenza icwaningo nge-Islam khona uzothola iqiniso. Abaningi benu basaba lokho ukuthi mabengayenza i-research nge-Islam bazoba ama-Muslim.
awubulalanga muntu mangabe ube yimuslim, yingoba wena uthole iqiniso waphuma ebumnyameni wahamba endleleni eqondile. Ngiyaphinda, iBhayibheli 90% yeBhayibheli angikhathali ukuthi iliphi ngaphandle kwaleli lokugcina-ke leli abathi New World Order. Ngilifunde nje kancane-ke lelo-ke angakalazi kahle, kodwa ngiyazi ukuthi iBhayibheli kaSathane. Anginaso nesidingo sokuthi futhi ngize ngilifunde ngoba ngiyazi ukuthi liza nesatanism, kodwa ngikhuluma ngaleli esengiwafundile la. 90% yalo mawulifunda likutshela ngeIslam, 90% yalo, u10% kuphela likhuluma khona ngobusathane, kodwa 90% likutshela ngeIslam. Fundani-ke bafowethu, nenze ucwaningo. Awubulalanga muntu mangabe uthathe iIslam. Mawuthe nje akekho omunye engiyomkhonza ngaphandle komdala weinsuku Allah umvelinqangi umenzi wento zonke, awubulalanga muntu. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ngiyilindile-ke inselelo. Nami ngiyacwaninga ngeinkolo zenu, cwaningani ngeIslam nibuye nizositshela ukuthi nitholeni. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.